types of demons. Amen. And then the Lord Jesus wakwenza kube clear kimi ukuthi my assignment in the body of Christ will be to minister about deliverance. Yes, Jesus. Ngicela ungunderstand. Amen. So most of my preachings I'll be teaching about witchcraft, altars, Yes. demons, Amen. curses Amen. nento ezinjengalezo. Yes, Lord. Praise the Lord. Amen. I remember the message uJesu wanginikeza yona, wathi hamba uyotshela abantu bami ukuthi ngiyabathanda. Amen. And wathi ubatshele ukuthi ngaphandle kwami they are not protected. Amen. If you want to be protected, you have to be in the house of God. Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Not just to be in the house of God, but kumele uhambe uhambe noJesu. Amen. The only protection ozoyithola it's when Jesus is your master. Yes, Lord. Hallelujah. Nikhona ke bazalwane. Sikhona baba. So namhlanje ke ngizoministera nomuntu othi mfundisi ngikhathele. Hey. Praise the Lord. Hallelujah. I'm gonna give you, ngifuna ukukhuluma ngesihloko esithi ama judgment prayers in the courts of heaven. Amen. Judgment prayer in the courts of heaven. Isihloko sami leso. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Now the man of God last week ukhulume ezinye izinto eziye zangithinta bazalwane. Yes, Lord. Ukhulume ngokuthi sifuna iminikelo Amen. kubazalwane Amen. abanganayo imali. Yebo. And wakhuluma enye into ukuthi most of abazalwane, though izwi lenkosi lisithembisa ukuthi siyakuba yinhloko, asiyi kuba imisila. Amen. Siyakuba phezulu, asiyi kuba phansi. Amen. But abazalwane abaningi, they are very poor. Yes, Lord. And this is in direct contradiction with what God is promising, because izwi lenkosi li very clear. Praise the Lord. When God says nina you will lend, nina niyotsheleka abantu, aniyi nina ukuhamba niyongena kubomashonisa. uNkulunkulu is not a liar. Amen. The word of God says God is not a man to lie. Lithi neither is he a son of man ukuthi he will repent from what he has spoken. Amen. Izwi lenkosi lithi the promises of God ngaso sonke isikhathi they are amen and yes. Amen. Nikhona bazalwane? So let me tell you something. Everything that God has promised you, everything that God is promising you ngezwi lakhe, I prophesy as I stand in this place, it shall come to pass, because uNkulunkulu is not a liar. Amen. Nikhona bazalwane? Yes, Jesus. Mhlawumbe baye bakuprofeta, but sowufinyelele kwi-stage lapho ungasakholwa khona ukuthi lento uthenjiswe yona izoyenzeka. But I've come to prophesy as a man of God and by reason of the oil upon my head ukuthi it shall come to pass, because uNkulunkulu wakho akasuyena umqambi manga. Amen. Yes. Somebody say the devil is a liar. Devil is a liar. Somebody say the devil is a liar. Somebody say the devil is a liar. Mzalwane, I prophesy you are coming out kule simo lesokiso. Yes. In Jesus. I prophesy ukuthi labantu laba bakubukela phansi bazokubukela phezulu. Yes, Jesus. I prophesy ukuthi laba abakuhlekayo bazosondela phambi kwakho bazoxolisa because of the things abazikhulumile nalezi abazenzile kuwe, because uNkulunkulu wakho is about to raise you up. Yes, Jesus. I'm saying you are coming out. I'm saying you are coming out. I'm saying you are coming out. I prophesy phezu kwempilo yakho. In the name of Mhlawumbe in your family akekho umuntu oke wagibela indiza. But I prophesy ukuthi you will be the first. I prophesy ukuthi abantwana bakho will be the first. Somebody say fire. Somebody say fire. By fire, by force. Mhlawumbe kune curse yokuthi in your family abantu abafundi. But I prophesy ukuthi abantwana bakho, ngoba wena ubizwa ngegama likaJesu, ngoba wena ubizwa ngegama likaJehova, abakho abantwana bazofunda baqede. Ngegama likaJesu. Mhlawumbe in your family kunaba abantu bonke bafele emkhukhwini. I prophesy ukuthi uyaphuma emkhukhwini, uyaphuma ku-RDP, uyayakha, uyayiqeda le ndlu. I don't care what the devil uthini. Hallelujah. Tshela umakhi, ithi makhi, you don't know what you carry. Ah, Hallelujah. Hallelujah. Ah, uNkulunkulu wethu. Siyabonga Baba ekuseni. Nikhona bazalwane? Hallelujah. Wena, uNkulunkulu unama plans amahle ngempilo yakho. Amen. Let me tell you something. Mhlawumbe uyazibuza ukuthi why mara mina ngibhekene nama challenges angaka. Izama ukutshela ukuthi uSathane operate kanjani. The devil, bazalwane, aka waste ama resources wakhe. The reason why bangakufuni waze washintsha amabandla, it's not because balwa nawe. They are fighting the gift uNkulunkulu akunikeze yona. Amen. Yes, Lord. They are fighting the anointing that God has given unto you. Amen. The devil angeke awaste ama bullets ngomuntu useless. It is because when you are powerful. Somebody say, "I am powerful." Somebody say, "I am chosen." Yeah, that's why bakhuluma kabi. The devil ufuna ukukhipha endlini kaNkulunkulu because ubona lento engaphakathi kuwe. Yes, Jesus. Nabazalwane, khona abantu abasendlini kaNkulunkulu abangezanga ngoba bazofuna uNkulunkulu, but beze ukuzohlukumeza wena because kahle kahle abanankinga nawe, banenkinga ngalento uNkulunkulu akunikeze yona. Amen. Banenkinga ngalento le elapha phezu kwakho. Hallelujah. Iyabahlukumeza. Hey, Jesus. And ungavumi kungakizwi lenkosi lithi uma umoya wombusi ukuvukela, ungayishiyi indawo yakho. Yes, Jesus. Ucabanga ukuthi sila sikhona ngoba ku-easy? Hey. Lalela la, mina ngashawa nge-stroke more than 10 times. Uyadlala wena. As long as ubiza uJesu, kuzongena abantu nabathakathi Hey. phakathi in the house of God, abantu abazothandaza nawe, abantu abazokwenza ukuthi ubatruste, Hey, Nkosi. kanti kahle kahle they are here to attack you. That's why wena, yabona ngendlela othandaza ngayo wena, uyadlala wena. Uyadlala. Ah, Nkosi. Uthandaza ngathi ubhaka imoto la. Hey, Jesus. Hey, hey, business lami liyawa, uexpecteni because you are not praying. Hayi, Nkosi. Hallelujah. Bazalwane, sine responsibility not just to pray for ourselves, but also to pray for abantwana bethu. Abantwana bethu. Hallelujah. If you are not going to pray for abantwana bakho, the devil will attack them. Amen. Because the devil, into afuna ukuyenza ukuhlambalaza noma uku you know uku-embarrassa uNkulunkulu wakho. So if the devil angeke akuthole wena, uzongena ebantwaneni. That's why there's a saying ethi, "A family that prays together stays together." Amen. Khona isikhathi la kumele uthathe abantwana bakho ubabeke la, uthi siyafasta la. La siyafasta la, la kulo muzi lo kuyafastwa. Amen. Awunegotiate naye, uyamtshela. Praise the Lord. Because should you fail to do that, bazomfundisa abantu ngaphandle. And uzoxaka bese ungasakwazi ukuthandaza, bese uzala uthi ngicela imikhuleko. Hey, Jesus. Are you with me, bazalwane? Amen. Okay, ngicela sifundeni the book of Daniel chapter 7. Ngithe ngifuna ukukhuluma ngama courtrooms of heaven. Amen. Yekumusa ngakano thando no kuthethelelwa kweso lokukhululwa no lokukhululwa komphefumulo. Asifundeni uDaniel chapter 7, sifunda u9 no10. Ukhona oyiphethe? Asifundeni ngama translation wonke swaphe, noma mhlambe ngesiZulu nangesiNgisi. Ngisabheka, kwabekwa izihlalo zobukhosi. Kwabekwa izihlalo zobukhosi. Kwahlala omdala wezinsuku. Kwahlala omdala wezinsuku. Izimbatho zakhe zazimhlophe njengeqhwa. Izinwele zekhanda lakhe zinjengoboya bezimvu obuhlanzekileyo. Now ngifuna ukuyifunda ngale translation. Yes. Lapha ku verse 9 ithi, "I watched as the thrones were put in place Yes, Lord. and the Ancient One sat down to judge." Hey. Ngifuna ubambe legama la le judge. Praise the Lord. Ngikhulume nge-judgment. One of the things okumele uyazi ngoNkulunkulu ukuthi God is a judge. Amen. And umsebenzi wejudge ukwenza sure ukuthi lento ekuthiwa i-justice, ukulungiswa, kuyenzeka emhlabeni. Amen. Amen. Are you with me? Yes. Ngicela ubambe lapho bese ungifundela uverse 10, mama, ngesiZulu. Isihlalo sakhe sobukhosi sasingamalangabi omlilo. Amasondo aso engumlilo ovuthayo. 10. Umnonjana womlilo wavela waphuma phambi kwakhe, izinkulungwane zezinkulungwane zazimkhonza, nezinkulungwane eziyishumi zezinkulungwane eziyishumi zazimi ngaphambi kwakhe, kwahlala abahluleli, izincwadi zavulwa. Kwahlala abahluleli, Yes, Lord. izincwadi zavulwa. Jesus. Ithi lana, "And a river of fire was pouring out, flowing from his presence. Amen. Millions of angels ministered to him. Many millions stood to attend him. Amen. Then the court," somebody say, "The court," "began its session, and then the books were opened." Began its sessions and the book were opened. Baba, siyabonga egameni likaJesu. Bless the reading of your word. Vula ingqondo zethu so that we will understand what you are trying to speak to us. Igama likaJesu. Ngegama likaJesu. Amen. Yes, Jesus. Now bazalwane, ngifuna uunderstand ukuthi kwenzakalani ngempilo yakho. Kulomhlaba lo esiphila kiwo, kunabantu aba-assignwe specifically to destroy ama finances wakho. Are you with me? The reason why your life is difficult, it's not because you are not praying, it's not because you are not born again. Amen. The reason why lana njengoba ngikhuluma kanje kunabantu phakathi kwenu ne-10,000 awukwazi uyiphathe. 10,000, ngitshela nge-10,000 rands, awukwazi wayiphatha. Angisafuni ukukhuluma ke ngabo 50,000, khuluma ngemali eningi, 10,000. There's something which is seriously wrong ma ungakazi uphatha i-10,000 ngezandla zakho. Amen. Kuyabonakala ukuthi there are spirits or there are powers that are attacking ama finances wakho, eziletha lento le esiyibiza ngokuthi limitation. Somebody say, "Limitation." God has got a problem yokuthi uma unyaka uqala mhlambe uhola 1000 rands, angenzi example, at the end of the year uthola ukuthi usahola 1000, because uNkulunkulu by nature, he is a God that multiplies. Amen. Ninamba zalwane? So kahle kahle you have to move from glory to glory. Glory. Yes, Lord. Are you with me? Awukwazi kuma endaweni eyodwa. Stagnation goes. Amen. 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 After 10 years, if you are still fighting the same battles that you were fighting last of last year, hayi, come on bazalwane, year before last, nakuloya nyaka loyo 5 years back, namanje usabhekene nalawo ma-battles, then kuyabonakala ukuthi something is seriously wrong. Amen. And I prophesy over your life ukuthi namhlanje, next year, ngeke kulwe le mpilo le obhekene nayo this year. Amen. Something must change. Amen. Something must move forward. Amen. Nikhona bazalwane? Hallelujah. Are you with me now? Let me submit lento kiyo kuwe. Ibandla nebandla, I don't care whether lisindisiwe or alisindiswanga, linomthakathi walo. Istrati nestrati sinomthakathi waso. Amen. La uyabona lestrati ohlala kiso kunomthakathi wakho. Akusizi ukubaleka uthi ubalekela abathakathi ngoba uzobathola phambili la uyakhona. And let me tell you something, ifamily nefamily. Ngikutshela nange neyami family inomthakathi wayo. Yebo. Amen. Amen. Yes, Jesus. Khona khona lo auntie lo uyamaza ngithi. Nawo nawo ungithandisisi. Abantwana bakhe bayaphumelela. Uhlale enza umsebenzi angithi. Kancane kancane yena nje wenza umsebenzi. Uyazi ukuthi wenzani. Hey Nkosi. Abantwana bakhe baya drive abakhe abana next. Praise the Lord. Namhlanje ngizokhuluma i-judgment against labantu abaye bathatha into zakho bazigubhe. Yes, Jesus. Into engifuna ukuyisho bazalwane, ngithe ngikhuluma ngama courtrooms of heaven. Amen. Now, this is how abathakathi operates. Ngifuna ukuteach. I want to teach. Yes, Lord. Abathakathi banalento le esibiza ngokuthi it's a coven. Somebody say coven. Ka Sesotho ke lekgotla. Yebo. Eh? Khona le ndawo ebahlangana kiyo. Yebo. Mabahlangana kuleyo ndawo leyo ba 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 yazi benzani? Umthakathi uoperate ngalendlela. Before isibusiso sizofika empume empilweni yakho. Bona because they operate in the spirit. Bakhona ukuyibona le moto usayikhulekela. Yebo. Nikhona bazalwane? Bakhona ukuyibona le blessing lo mshado. Bakhona ukubona ungakabi khona. Yes. Because lezi zinto lezi sizibona ngenyama, ngokwenyama ziqala in the realm of the spirit. Yebo. Nina bazalwane? Are you with me? So once they see them bayaziblocker. Yes. If you are not praying enough, bazozithatha. Or if you are praying the wrong prayers. Yeah. How many times have you dreamt uphethe imali? Ubala imali eningi. But imali yakhona ayingeni. Praise the Lord. Amen. Nikhona bazalwane. So ngifuna ukuthi namhlanje namhlanje sizothandaza ngiyaceda manje. Sizodila nama covenants. Amen. Sizodila nabantu laba abafika abafika kuwe bazoboleka imali. Umuntu aboleka i10 rand umzwele. Uthi lo muntu lo uhluphekile bese athathe le mali le ahamba eyivalela. Yebo. Amen. Let me tell you something. Bengingafuni ukutshela yona. About 3 weeks back ngiye enkonzweni. I was praying ama judgment prayers ona lama prayers lawa. Umoya engcwele bekanginikeze ukuthi I must pray lama prayers for 3 days ngo 12 o'clock ebusuku. Amen. Ngithanda ama prayers wango 12. And then the Holy Spirit said to me, kunabantu aba attack ama finances wakho. Mina bazalwane ngihambile. Ninami. I traveled. Africa lengihambile. Ngiyaboma West Africa preaching the gospel. Benginethende elikhulu kabi. Le thende leli la destroyer enye intombazana ye developship unganga lo mntwana lo. Bam assign ebandleni. Umoya oyingcwele ngaphathwa inyawo. Wathi kimi umoya oyingcwele biza lo mntwana umbuze ukuthi kwenzakalani. Ngangishumayela abazalwane ngihleli phansi. Inyawo lingaka ngakwazi ukugcoka icathulo. Yeah. Lalela the devil angeke akuyeke ngoba uyathandaza. Kahle kahle futhi the more uthandaza kude is the more ne problem ngawe. Yes. Exactly. Into ayifunayo is to stop you from praying. Hey Nkosi. Umoya ingcwele wathi kimbiza lo mntwana umbuze ukuthi kwenzakalani. Amen. Ngathi yazini wena yazi umoya ingcwele uthini ngambiza. Ngithe mangimbiza wathukwa. Ngathi umntanami ngathi hey Tumelo awubize lo mntwana lo. Uthe makeza kimi weza seka shake. Yeah. Ngathi umoya ingcwele uthi wena uyazi ukuthi kwenzakalani. ngawe. Kwenzakalani? Yebo. And I don't want you to lie. Yeah. Tell me the truth. Hey, Wathi kimi mfundisi akusiyimi. Nami bangithumile. Ngathi uthunywe ubani? Ukuthume ukuthi uzoyenzani? Yeah. Wababala ngifuna ukubasho because Yeah. kuyashudwa la. Yebo. But ngizokutshela bokuwabafundisi. Abasindisiwe. Yebo. Basebenzisana nezangoma zendawo nabathakathi bendawo. Yebo. Yes. Oh washo umntwana washo. Amen. Ithende lami bazalwane ladatshulwa so 3 pieces. Lo mntwana wathi emkhathini banginikeza inyoka ezi3. Bangitshela ukuthi kumele ngikhose umoya. Ah kwavuka umoya man. Eh wavuka umoya eSprings. Okakanani umoya? Lahlukana kayi3 ithende lami. Ah Nkosi. Waconfessa lo mntwana. Wathi hayi sithunyiwe, liyasihlupha lethende liyasinyanyisa. Yeah. Because abantu bayeza bayasindiswa Amen. babuyelana noNkulunkulu. Yes, Jesus. Ngathi kuye uyafuna ukuphenduka. And she confessed, I prayed for her. But ngizokutshela into ebuhlungu, lo mntwana lo azange aphenduke. But because bengi-understanda lento lezi judgment. And ngamtshela ngathi uzofa uma ungarepent. Ngathi you are so stupid. Labantu abama banamandla why bangazizeli? Amen. Ngathi why bangazizeli? Bathumela wena basabani abafundisi laba. Leza ngoma lezi endawo zisabani because bona bayangazi ukuthi ungubani. Yebo. Nikhona bazalwane? Yes. And lo mntana died. Hey. Ngangithisha ngalezi zinto ngalento lezi the courtrooms of heaven. She died bazalwane. Bathi maka makafa bathi bekangimemeza esibhedlela. Bathi ngicela umfundisi Marope ngifuna ukukhuluma amaqiniso. And it was too late. And she died. Amen. And namhlanje I prophesy. Yeah. Mangabe umamakho okwenza ukuthi ungashadi ngizombulala namhlanje. Yeah. Akafe. Mangabe uanti wakho uyamzwela. Uyamzwela na? Mangabe umalume wakho. Lalelani bazalwane, let me tell you something. Uyazi iBhayibheli lithini? Lithi suffer not a wish to live. Abaphenduki. Amen. Abaphenduka abathakathi. Phenduka abathakathi. Phenduka ifebe Abathakathi bazalwane abaphenduki. Abaphenduki umthakathi. Uyazi abantu ne, let me tell you something. Abathakathi ngisebenze ngabo bazalwane for years. Abathakathi abaphenduki. And kudala uNkulunkulu mina mina bazalwane, let me tell you something. God has used me. Ungisebenzisile kakhulu uNkulunkulu ukudestroya ama witches. Abaphenduki. Umuntu uzakutshela athi hayi yazi ngiyazama mfundisi, mara ebusuku njalo bayangilanda. Bayamlanda vele. Amen. Yes. Praise the Lord. So ngifuna ubambe lento le ukuthi kunama covenants, nikhona bazalwane. And then kuma covenants kulaba discussa khona ama plans. Ubani bani ufuna ukwakha indlu? Ubani bani ufuna ukuthenga imoto? Ubani bani ufuna ukushada? Ubani bani umntanakhe uye university? How can we block this? Bese bayahlangana. Bahlangana kuma crossroads, bahlangana kuphi kuphi, baplane i-distraction yakho ukuthi impilo yakho izungeze one place. Nikhona bazalwane? Ba attack abafundisi, ba attack imishado, ba attack amabandla ukuthi kungabi khona into erisayo. Abantu bayafa. Mina ngicabanga ukuthi bayazifela labantu laba imisebenzi ye witchcraft. Ilezi zinto lezi ezidecide kuma covenants. And manje by reason of the anointing. I say by reason of the anointing. Every coven kule ndawo. Wonke umthakathi kule ndawo yaseBarcelona. Ngegama lika Jesu. From the altar enginekiyo ngithumela umlilo. Ayasha lama altar. Ayasha lama altar. Bayafa labathakathi. Abangaphenduki egameni lika Jesu. Bayasha by fire. Bayasha by fire. Ngiyabahlukanisa namandla abo egameni lika Jesu. Yonke into abayitshontshile empilweni yakho bayayibuyisela namhlanje egameni lika Jesu. Into abayithethe empilweni yakho namhlanje bayayibuyisela egameni lika Jesu. Somebody shout fire. Yes. Abayibuyisa imali yakho. Le mali abayiblockile bayibuyisa namhlanje. Ngithumela umlilo eindumbeni. Ngithumela umlilo eindumbeni. Ngiyachitha ama meetings wabo. Abahlangana emanzini. Ngithumela umlilo emanzini. Abahlangana kuma crossroad. Ngithumela umlilo kuma crossroad. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Lalela lithini izwi lenkosi. Lithi at the mention of the name Jesus, every knee shall bow. Lithi every tongue shall confess ukuthi Jesus Christ is Lord. Nalomthakathi wefamily yakho uzoguqa avume ukuthi uJesu uyinkosi. Hallelujah. Yes. Jesus name. Ziyabuya into zakho. Hallelujah. Ngithi ziyabuya into zakho. Ngiyazamukela, ngiyazamukela ngokukholwa. Let me tell you ke, ngiyahamba ke ngiya kulo komunye umfana. Ngibuye enkonzweni ngicela ukwenza lama prayers we judgment. Mangifika ngiyange igama lakhe uAdolf, I don't care. Ngiyalisho. Mangifika lapha ngiyamthola. Uthi mfo, khona into engifuna ukuyikhuluma. Yes. Ngithi ufuna ukukhuluma. And umoya ingcwele remember ungitshelile ukuthi bazoconfess. Athi hey mfo angisakhoni. Angisakhoni ngiyasha manje. Yeah. Nala ekhaya into ziyabheda. Yeah. Ngoba siye sisukele wena. Makakhuluma kanje umama wakhe azama ukumvimba. Athi hayi wena uhlulwa utshwala. Athi ehe ehe akusutshwala. Ngifuna ukukutshela amaqiniso mfundisi. Yeah. Angisakhoni. Jesus. Yes. Ngithi nenze wenzeni? Nenzeni kahle kahle la kini? Yeah. Athi sihambile sakwenye inyanga eDaveyton. Sahambisa igama lakho. Manje lento lezi ziyabuya manje. Bathe bawaceda ukwenza lento le. Umama wakho bokuma imoto kulela khaya. Yeah. Bakhipha boma 8000 ngelanga. Imoto eyi-1 ikhipha boma 8000 bahlala banemali badla kahle. Bashonisa kudliwa kamnandi. And manje ngiyambuza ngithi ningibangisani bathi man uhlakaniphe too much. And unenye power mawufika la endlini la into zethu nje ziyastasheka. Mawungena la ejardini ziyastasheka into zethu. Manje ugogo uthe no sihambe. Savuma sahamba saya kwenye indawo eDaveyton. Sifuna ukudestroy ministry yakho. Sidestroy umshado wakho. Sidestroy ama finances wakho. Sidestroy business lakho. Sidestroy career lakho. Besifuna ukukubona nje uyinto nje. Hey Nkosi. Uthi manje lento lezi eziyabuya. Bathe mabaceda ukwenza lento washona ugogo. Yeah. Yes. Bathi basalalele yawa amabhizinisi wabo wawa. Amen. Alo mfana wathi angisakhoni. Yes. Lo mama lo wathi uyakhuluma wathi shut up wena. Ungenaphi endabeni zamadoda? Wathi mfundisi ngicela singene ekamereni. Sangene ekamereni. Wathi yazini namhlanje ngifuna ukukhulula lezi zinto lezi. Lalela bazalwane. Yeah. Let me tell you something. Uyazi ukuthi kunabantu abahambayo la. Kodwa labantu bavalelwe emabhodleleni. Do you know ukuthi umuntu baya idestiny yomuntu, umshado womuntu, impumelelo yomuntu bayakwazi ukuyivalela phakathi ebhodleleni abathakathi. Amen. May God arise namhlanje. And may his enemies be scattered by fire. Hey ngegama lika Jesu. Ngegama elinamandla. Ngegama lika Jesu. Bazoza kuwe I prophesy. Ukuthi after nama press esiceda ukwenza esizowenza manje bazoza kuwe bazo apologize. Mabasemsebenzini they will come. Wathi ngiyaxolisa. Wathi ngiyakhulula hamba uyoshumayela ivangeli. Ngiyaxolisa mfowethu. Hallelujah. Makaceda la wangena ekamereni waphuma ne10 rand. 10 rand yakhona uyibophe ngezinto. Wathi le 10 rand wanginikeza yona ngayo. Uyigocile yazi uyigocile so. Ngathi uyabona mabagocuko magocukayo kanje. Uyigoce kanjalo wathi besibophe ngayo ama finances wakho. Sifuna ukukubona uhlupheka. Wathi hawu uNkulunkulu wakho uyasishaya. Yeah. Ayikho into elungayo. Yes. Ngathi ngiyakuxolela. Ngegama lika Wangena ngaphakathi, wangena endumbeni lapha waba busy namabhodlela. Wenzani kulamabhodlela wathi khona izinto engizivalele lapha emabhodleleni. Ngifuna ukuyozivulela. Bazalana angeke niyikhole lento engishoyo ne. Amen. IBhayibheli lithi uNkulunkulu wethu is a consuming fire. Yes Jesus. Lithi nathi ikhonzi zakhe Sibala. usenze saba imimoya. Yes. Nikhona Jesus. bazalwane. And then and then lithi izwi usenze saba ngumlilo. Hey Nkosi. Somebody say I am fire. Tshela umakhi ithi makhi mina ngumlilo. Hey Nkulunkulu. Nikhona bazalwane. On Friday ngiye emthandazweni, oh Thursday omthandazweni. Ngihlangana nentombazane ethi mfundisi Marupe ngicela ukukhuluma nawe yazi umuntu kanti kwenziwa yini ukuthi angakhuli spiritually. Ah sengimana ngithi hey man uyangidisturb man ngijahe emthandazweni. Athi hayi angifuni ukukumoshela isikhathi. Uthi yazi khona into eyeke yakhulunywa yintombazana bathi uAngie. Behlala same street nathi. Athi uAngie ngelinye ilanga bekabuye etshwaleni ebusuku. Uthi uthe makafika kwakho wabona kusha. Hey Nkosi. Uthi ngagijima uthi umlilo bowucala kwakho. Uyazi ukuthi abantu abangasindiswanga bayaphila ngathi. Yebo kakhulu. Do you know ukuthi masenza ama prayers Yes. sivikela nalabo abangamazi uNkulunkulu. Bazonda kodwa abazi ukuthi ngathi bayaphila. Hey. Athi ucala kwakho lo mlilo lo ugcwala istradi sonke kanje. Uthi ngathi hayi bokungashi man angithi uyazi ukuthi umfundisi uyathandaza. Yeah. Nikhona bazalwane. Amen. Bazalwane let me tell you something. Prayer is the most dangerous weapon. Kakhulu. Partner nomoya oyingcwele uzozibona izinto. Yes. Are you with me? Amen. Partner nani? Kunama powers in the universe. But athi uJesu all power and authority in heaven and on earth inikezelwe mina. Athi hambani emhlaba wonke nishumayele ivangeli. Athi behold ngiyakuba nani kuze kube sekupheleni. Amen. Yes. Amandla wonke anikezele uJehova. Yebo. Bakhona abanawo amandla Yes. kodwa amandla abangaphansi Hey. ngamandla esinikezwe wona. Yes. You don't know what you carry with. Amen. Hallelujah. Jesus. So banama courts labantu. Ngifuna ukukutshela ukuthi ba operate kanjani kuma courts wabo. Now bazalwane ngifuna nibheke lezi zinto. Nibonile le verse esilifundile. Lithi kwahlalwa Yeah. ama angels thousands and thousands Amen. before the ancient of days. Angithi nibonile. Lithi kwavulwa incwadi. Kwahlala nani ne court. So banama courts wabo Yeah. lapha kuma kuma convents. Yes. But kune court engaphezulu kwama court wabo. Yebo. Which is the court of heaven. Yes, Jesus. Lalela namhlanje uzothatha icase yakho are you with me? Bese uyimukisa in the courts of heaven. Yes, Jesus. I'm telling you abantu abathethe into zakho bazozibuyisa abagijima. Hallelujah. Bazozibuyisa abakhala. Abakuhlasela laba abazama ukuqeda amandla emthandazweni bazobuya bazoconfessa kuwe. Kuyofana nejudgment eyalethwa igazi. Eh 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 in the book of Exodus chapter 12 from verse 12. Ngenkathi eh eh uMose athunywe uNkulunkulu ukuthi ayokhulula abantwana bakaIsrael ngo12 o'clock. Amen. Igazi lakhuluma. Wabathe uya ignore uFaro lakhuluma igazi. Wafa ama firstborn. I prophesy namhlanje ukuthi what God did ngoFaro he will do it ngama enemies wakho. Amen. Somebody say in the name of Jesus. Namhlanje Nkosi uJesu. Ngithatha icase yami. Ngithatha icase yabantwana bami. Case yebusiness lami. Ngiyimukisa in the throne room. In the court room of heaven. Hlala phansi Nkosi. As a judge. Wahlulele abalwa nami. Abalwa nempilo yami. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Athi uNkulunkulu behold I will restore. Yes, Jesus. Joel chapter 2 verse 25. Amen. Athi the years. Because when the devil attack, aka-attack wena kuphela. Yes. But u-attack nesikhathi sakho. Ngempela. Wena bokumele ngabe ukude. But ngiyaprophesy ukuthi kulonyaka uzoyidrive le moto. Do you hear me? Uzongena kulomsebenzi okumele ungene kiwo. Uzoyakha uyiqede le ndlu abathe ngeke uyiqede. I don't know ukuthi imali izobuya kuphi. Into engiyaziyo ukuthi uNkulunkulu wakho unguJehova El Shaddai. UnguJehova Jireh, the God that provides. He will make a way. Uzoyenza indlela uNkulunkulu wakho. Awuyayenza indlela. Awuyayenza. Nikhona bazalwane. Amen. Labo bathethe icase yakho laba bagubhela izinto ngakwakho. Abaletha stagnation. Hey Nkosi. Izinto wena abantu khona abantu la. Let me tell you something ukuthi there's a problem empilweni yakho. Bangaka abantu abaye bakuthembisa izinto ezinhle. Makumele bazenze abazenzi. Yes, Lord. Abazenzi, it's the spirit of witchcraft. Siyaba block ukuthi ningamenzeli lento le kumele nimenzele. Amen. Hallelujah. So bazalwane there's a legal system. Somebody say Maki. There's a legal system. There's a legal system. Ezulwini. Bheka ke. Awufunde lapha ngifuna ukukubonisa iBhayibheli lithini malikhuluma ngoSathane. Limbiza ngommangaleli angithi. Yebo. Awu understand ukuthi language yase court le. Yebo. The accuser. Yes. Amen. The accuser, the accuser. Uyakwazi the accuser ukuthi ayokumangalela phambi kaNkuluNkulu ukuthi umblessa kanjani lo. Ngoba izwi lakho lithe Lithe. Hallelujah. siya accuswa. Yes. Amen. Bese izwi lenkosi lapha funda the book of John, First John chapter 2 verse 1. Ngizokubonisa ukuthi there's a legal system. Kungani izwi lenkosi lithi Jesus Christ is an advocate? Hey. I-advocate yini umsebenzi wayo? Ummeli angithi. So noma sowonile, Jesus Christ stands as a judge. Yes. Phakathi kwakho noNkulunkulu. Yebo. Uma njengeloya. Athi hayi ungamahluleli ungamshayi umntwana wakho. Ungamshayi ngamfele esiphambanweni. Ungavumi ukuthi abathakathi noma izitha zami zihlekise ngaye. Noma sekawonile ngamfela. Amen. Mthethelele. Yes Lord. Hey. We thank God. Thank you Jesus. We have a judge. Yes. We have an advocate. Yes Lord. Sinom. Noma the accuser. Yes. Sekayase accuser. Yebo. Athi awumama khe isangoma. Yebo. Because the devil is aware of our foundations. Are you are you aware? Amen. Amen. You are aware of our foundations. Amen. Bese izwi lenkosi lithi if the foundations are destroyed, what can the righteous do? Do yes. Abanye benu yazuluswa yini? Awuzange uconfesse izono zabokhokho bakho. Oh Jesus. Babulela abantu abokhokho bakho. They did not repent before God. Amen. Wena usitshela ukuthi usindisiwe ngithi. Sometimes abantwana bakho bayadakwa kanje abazenzi. Yilento lesizibiza ngama generational curses. Abo iku DNA. Amen. Abomkhulu nabomalume bebayidakwa. Yebo. Amen. Amen. Yeah. Sambile sawusifa bahambile do you know ukuthi angithi lisho uthi uNkulunkulu uthi I am a God that visits the iniquities of the fathers upon their children. Nikhona bazalwane? Niyayithola lento engiyikhulumayo? When you study the word of God uzobona ukuthi khona izinto esizenzayo not because siyathanda. Hey. Sizenza ngoba ziku DNA. Yebo. Until we speak the blood of Jesus Christ. Amen. We won't experience deliverance. Amen. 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 Mangabe ubuye kwifamily lapha bo auntie baye bashada but babuye emshadweni. Don't expect ukuthi abantwana bakho bahlale emshadweni. These are patterns. Somebody say patterns. Patterns. And kumele ulwe nazo lezi zinto. Emthandazweni. Amen. Praise the Lord. Siyalithola le verse. Asilifundeni. Nginamavesi amaningi engifuna ukukunikeza wona but sewuzowabhala phansi because of time. Yeah. Senzeni imithandazo sivaleni. First John chapter 2 verse 1. Chapter 2 verse 1. Mama. uJesu Kristu ungummeli. Bantwana bami. Uyezwa uJesu Kristu ungummeli. Yes Lord. Somebody say nginommeli. Nginommeli. So why uhlupheka ngathi awunammeli wena? Hey Nkosi. Cabanga ama lawyer uyazi ukuthi adura kanjani. Yebo. And ngithanda le English it advocate lesizulu ayibeki kahle. Yebo. Uyazi advocate i lawyer elingaphezulu kwama lawyer. Yes. Lingena la kungangeni khona ama attorney. I attorney lawyer nyana nje. Yes. But uJesu is an advocate. Yes. Somebody say my advocate. Ngikhulumele in the courts of heaven. Khulumela abantwana bami in the courts of heaven. Your case is settled. Namhlanje uyahamba emsebenzini. Are you with me? Uyahamba uye emsebenzini. Imali zakho lezi bezivalelwe ezeminyaka. Uzo I professor omunye wenu uzothola a call ezomnikeza an inheritance imali ongayazi ukuthi ibuyaphi. Amen. After settle le case le. Ngoba ummeli uyakhulumela in the courts of heaven. Now iza ngokutshela ukuthi in the court kusetshenzwa kanjani. Funda mama. Bantwana bami nginilobela lokhu ukuba ningoni. Yeah. Kepha uma umuntu Ningoni. Yes. Kepha uma umuntu sekonile nazi ukuthi ninommeli. Kuyise uJesu Kristu olungileyo. uJesu Kristu olungileyo. Lalelani bazalwane, yekela ukuzikhondema. Tshela umakhi ithi makhi yekela ukuzikhondema. Uyazi some of us we are not receiving from God because the devil ukutshela ukuthi wena ulunganga wena. Yeah, umtshela uSathane noma sekafika kuhlebela athi awulunganga uthi yeah vela ngilunganga. But uJesu ulungile. Yebo. Ithi uthi umpostoli ngiyanilobela ukuthi ningoni. Kodwa noma sowonile. Hey Jesus. Noma sowonile. Hey Jesu. Uyavela uJesu athi ngimfele. Hallelujah. uSathane uyakhuluma uyakumangalela kuma courts of heaven. Amen. Njengoba wakhulumela uJoshua. uJoshua uJoshua the high priest encwadini kaZakaria chapter 3 verse 1 elithi iBhayibheli wa appear before an angel agcoke ingubo ezingcolile, but the angel, the Lord appeared, wamkhuza uSathane, wathi, "Satan, awungeni indawo phakathi kwami nomntanami." Hayi, awungeni indawo. Kunama courts. Yes, Lord. uSathane athi, "Ah, mara uyafeba." uNkulunkulu athi, "Shut up wena." Hey. Ya, uyafeba, mara uma ngwaka Maruping, uma ngabe mhlambe ngine ngihambile ngawenza ezinye izinto ezingenziwa kaMaruping, ngisesongaka Maruping. Ah, Nkosi yami. So wena, you're chosen. Somebody say, "I'm chosen." I'm chosen. Igazi likaJesu, bazalwane, lichithekele, lichitheke, lichithekele permanently for izono zakho, and asikho isono ongasenza esizokwenza ukuthi ungaqualify. Hallelujah. Unommeli. Amen. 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 Sinommeli. iBhayibheli lithi we've got an accuser ofika vele phambi koNkulunkulu athi, "Hey, mambusisi lo." Wenze 1 2 3. Ufuna ukukunikeza into eziyi4 uSathana operate ngayo. Number 1, funda ukuthi mawonile, mawonile, hamba buyela kuJehova, umtshele ukuthi, "Jehova, ngonile phambi kwakho naphambi kwezulu." When you don't confess your sins, unikeza the devil a legal ground yokuthi makakuhlasela kuma covenants, apri the accuser makavela before the covenant athi wenze 1 2 3, uNkulunkulu athi, "Ayikho into engayenza," Hey. because awuconfess now. Because izwi lenkosi lithini lapha ku 1 John chapter 1 verse 8? Lithi uma sithi asinazo izono, singabaqamba imanga, neqiniso alikho kithi, but lithi uma sizivuma, Hey, Jesus. sizishiya, ulungile, uthembekile ukuba sithethelele, asihlanze kikho konke ukungalungi. Yes, Jesus. Why wena ungazivumi izono zakho? Hey, Nkosi. Yiyo lento esenza ukuthi uhambe hlanu iminyaka. As long as ungafuni ukuvuma izono zakho, the devil will torment you. Amen. The accuser uzohlala kumangalela. Yes. Hallelujah. Number 2, generational curse, ama covenants. Sambo, ngicela usho lamazwi, ithi, "Ngegama lika Jesu, today, Baba, ngiyaconfess izono zonke engizenzile, izono zonke ezenziwe okhokho bami. Ngiyaprophesy ngegama lika Jesu ukuthi kusukela namhlanje ngiyahlukaniswa kizo zonke izono in my family, izono in my father's house, izono in my mother's house, in the name of Jesus. Igazi lika Jesu empilweni yami malikhulume better things, malikhulume better things. Ngiyakhululeka, ngiyakhululeka njengokusho kwezwi lenkosi ukuthi uma indodana yomuntu inikhulula, niyakuba ngabakhululekileyo impela. Ngegama likaJesu, kusukela namhlanje, Satan namadimoni wakho, awuna legal ground over impilo yami nabantwana bami. Ngiwashwe ngegazi, ngiwashwe ngegazi, ngingumntwana kaNkulunkulu." Shayela uNkulunkulu izandla egameni likaJesu. Oh, thank you, Jesus. Khona into eyi-one engifuna ukutshela yona before ngivala. Ngizokunikeza ama-four prayers, sokhuleka nje, si-round off, sengiyavala. Nikhona, bazalwane? You see, somebody say, "Evidence." Evidence. Ubufakazi. Izama ukutshela ukuthi ubufakazi buba yini kuma-courts of heaven, amazwi owakhulumayo. Yes, Lord. Yes, Jesus. Amazwi. The book of John chapter 6 uverse 63, yazi ithini? Uthi uJesu lapha, uthi, "The words that I speak, they are spirit and they are life." Amen. Abanye benu, yazi why into zakho zingalungi? It's because of amazwi owakhulumayo. Yes. Amen. "Mina ngiyahlupheka." Yebo. "Mina ngisilutho." Yes. Hallelujah. Lezi zinto lezi ozikhuluma, "Hey, mina ngiyazi, eh, yabona mina lokugula kwami lokhu," siyakuthandazela. Yebo. Uthi angiyanizwa bathi uMarupi ngu-anointed mara lokugula kwami lo. Ukugula kwakho. Sambo say fire man. Uyasazi lesimo sami ukuthi lesimo sami uyazi ukuthi ngina 10 years yonke ngingasebenzi. Ngihlule nabo ralogolelo bathi bayathandazela. Hey Jesu. Ah uNkulunkulu omuhle. Uyazi ukuthi sengibuya nakuBushiri. Uyazi ukuthi sengibuya nakuZondo. Hey Nkosi. Hayi sengiyese ngiyandlula nje. Be careful what you say. Abanye benanishadi because wathi usesewumuntu omusha, wathi mina umshado angumfuni. Yebo. Those words in the spirit is me. The devil uzipresenta njengobufakazi. Ukuthi uthe Yes. Hallelujah. ukuze sometimes usiye phambili kumele sibuyele emuva. Yes. Siyolungisa. Yebo. Nikhona abazalwane? Abanye bethu ah hey mina ngiyahlupheka. Ah mina ngihluphekile. Vele ekhaya siyahlupheka vele. Impilo yala ekhaya. Akekho la ekhaya oke wa achieve 1 2 3 1 2 3. Amen. Amen. Hallelujah. Nikhona abazalwane? Ufuna ukuphuma namhlanje? Ufuna ukuphuma? Amen. Amen. Sizokhansela lamazwi bazalwane. Hallelujah. Sizowakhansela ngithi Ngegama likaJesu. sizowakhansela. Wonke amazwi owakhulumayo they shall come to pass. I remember ngo 2008 uma ngigcotshwa njengompostoli. There's a woman, Lorraine Fisser from Pretoria, umlungu. She's a prophetess. She was a guest speaker kwi-conference yethu singama prophets. And weza kimi wathi man of God, the level uNkulunkulu akubeke kiyo man, the rank uNkulunkulu akubeke kuyo is too high. Wathi be careful of into ozoyikhuluma. Yeah. Wathi especially mawukwatile. Because masikwatile we lose our senses. And sikhuluma nanoma yini. Noma kanjani. Ngiye ngayizama lento le ngakhuluma phezu kwenja kamakhelwane yafa. Yashayiswa imoto. I'm telling you. I'm telling you. Lalelani bazalwane, the Bible tells us ukuthi uElijah was a man njengathi. Yes. And the Bible says he prayed. Yes. And for 3.5 years there was no rain. Yes, Lord. uJoshua wamisa ilanga ngamazwi Yebo. athi ilanga ima. Ima. Ngifuna ukudila nama enemies wami. Yes. Wena we understand lento uyikherayo. Hey Nkosi. So that's why ukhuluma carelessly. Hey. Ah bangithandazele soke sibone. Somebody say in the name of Jesus. I cancel every negative word. Engiyikhulume over my life. Life and my family. Yo. Ngegama likaJesu. Uyakhuluma nje wena ucabanga ukuthi uyakhuluma. Ngegama likaJesu. Angifuni ukushada. Ngegama likaJesu. Manje ubhizi namadoda wabantu. Angithi kuwe uzibophile. Hey. Wathi awufuni ukushada. Bocabanga ukuthi lamazwi la amademoni they will make sure ukuthi the words that you speak they carry them out. Yebo. Amen. Amademoni mawukhuluma amazwi negative they carry out those words. Amen. Njengoba ingilozi uyabona manje anginasikhathi. Hey Nkosi. Manje I can speak a word ukuthi ube impumputhe manje manje manje. Ube impumputhe ngiphinde ngikuvule futhi. Hey. Ngokubonisa khona le nkonzo enginokuyenza but i demonstration of the spirit and power. Athi umpostoli Paul ukushumayela kwami. Yebo. Uthi mangiza phakathi kwenu angifuna ngikwazi okuningi except Christ and him crucified. Athi ukushumayela kwami bokungasingamazwi okuhlakanipha but through the demonstration of the power and the spirit. Athi umpostoli Paul I'm not afraid or ashamed of the gospel of Jesus Christ because it is the power, it is the power. The gospel is the power. Hallelujah. Uyekela lento yakho ukuthi mawukwatile udlalisa umntwana la uthi hey kungena umuntu wesilisa lo mntwana lo ukhalela lo muntu lo uthi lento le kuzoba isifebe le. Hey ithanda amadoda lento le. Amen. Amen. Bese macala bayisifebe lo mntwana lo uyamangala. Angithi kusho wena ukuthi uzoba isifebe. Umntwana wakho uyavilapha. Eh sukuma lapha uye kuphi kuphi uyothathana. Hayi mama, lento le ivila le ngeke isebenze lento le. Namhlanje umntana uphethe ama degrees. Hey. Akawuthola umsebenzi. Because of the words that were spoken. Ucabanga ukuthi uyadlala wena. Sekafundile umntwana uphethe ama degrees. Umuva from office to office. La kungena yena bangamcashi kungena umuntu emva kwakhe bamnika umsebenzi. Because umama wakhe ukhuluma amazwi. Yebo. Amazwi esiqalekiso. Umntwana waqalekiseka. Amen. Amen. Ngicela ukuvala bazalwane. Ngicela ukunikeza le verse. I prayer number 1 ngicela uzibhale lezi zinto. Sengicedile. I'm rounding off bazalwane. Giving you just four prayers okuzomela uzenze. And ngicela ukuthi mawuyozenza uzenze 3 consecutive days. Mangabe uyabona ukuthi isimo sakho si deeper and kudala simile do it even longer. Moyingcwele makakuleader with 7 days do it 7 days. Yes, Lord. Makakulead with 14 days do it. But I'm telling you after lama prayers lawo uzobona impilo yakho ithena around like Yes, this. Lord. Prayer number 1, judgment prayer number 1. Ama judgment prayers lawo. Itholakala lapha ku Isaiah chapter 54 verse 17. Anginasikhathi. Ngiyayazi ngizoyiquote. Lithi izwi lenkosi asikho isikhali esenzelwe wena esiyophumelela. Now lithi every tongue that rises against you in judgment you shall condemn. Yes. You shall condemn. Yes. Akusunkulunkulu obacondemayo you. Nikhona bazalwane? Amen. I shall condemn. Amen. Ibizwa ngokuthi it's a prayer of legal subpoena. Uyazi isubpoena yini? Isubpoena yilamaphepha lawa aphuma ecourt. Athi Maruping uyafuneka ecourt kusasa. Once lamaphepha wafika kuwe abakubuzi, it's not negotiable. Yeah. Kumele uyo appear ecourt. Amen. So mawenza le prayer le uthi baba egameni lika Jesu bonke abantu abathathe igama lami abathathe impahla yami abathathe imali yami bayimukisa kuma coven baprofesayo ukuthi ngizohlupheka baprofesayo ukuthi abantwana bami ngeke basebenze ngiyabasabina phambi kwecourt yasezulwini kumele bavele Igama lika Jesu. Hello. Yezwakala bazalwane. Ama angels azophuma ebahudula. Yes. Azobathola baguqile emsamo. Yebo. Hallelujah. Hallelujah. Mama ngabe baqalekise babheke the moon. Nikhona bazalwane. Azobalanda. Praise the Lord. They will go back to the moon bakhiphe lento abayifakile bese babuya kuwe bazoxolisa. Amen. Hey Nkosi. Abanye baqalekisa babheke phansi balale ngesisu. Yebo. They will go back. Amen. But I'm sorry. Yes. Siyayidiliza lento esiyenzile Yes. ngoba sisakhona. Amen. It's the prayer of legal subpoena. That's why izwi lenkosi lithi enikubophayo emhlabeni Yes. nasezulwini kuboshiwe. Boshiwe. Ekuboshwa bobani? Hey Nkulunkulu. Enikubophayo. Yebo. Liphinde izwi lenkosi lithi enikukhululayo. Yes. Ngegama lika Jesu ngiyayikhulula imali yakho. Yes. Ngegama lika Jesu ngiyawukhulula umshado wakho. Ngegama lika Jesu ngiyalikhulula ibhizinisi lakho. Ngegama lika Jesu ngiyayikhulula imoto yakho. Ngegama lika Jesu ngiyayikhulula ihealth yakho. Ngiyayicommand cancer to go. Ngegama lika Jesu. Enukhulula Hey Nkosi. nina ukubopha. Hallelujah. Nina niyakhulula nina niyabopha. Yes Jesus. Isaiah chapter 54 verse 17. No weapon formed against you shall prosper. Amen. The second prayer, ilento lebizwa ngokuthi evidence reversal. A prayer of evidence. Ngireversa i-evidence le bayivezayo ukuthi hamara ushilo musiyena ukuthi akafuni ukushada. Ushilo ukuthi lokhu ugula okwakhe. Angithi basebenza lezo zinto lezo phela amazwi owakhulumayo in the realm of the spirit abayi evidence kuma courts wabo kuma convents wabo. Are you with me? Hey Evidence reversal. Galatians chapter 6 verse 7. IBhayibheli lithi do not be mocked. Konke okutshalayo uzokuvuna. Yebo. Konke umthakathi angithi utshalile. Yebo. Akavuni. Amen. Utshale ukufa kwakho angithi. IBhayibheli lithi ogubha umgodi agubhela wena kuyongena yena. Amen. Amen. Galatians, it's a principle bazalwana akusiyini. It's a principle. Evidence reversal. Reversal, yes Lord. Bese kuba nalento lesibiza ngokuthi prayer of financial restitution. Ngicela sifunde le verse leli bese siyavala. Proverbs chapter 6 verse 31. Ay le yangiceda ke le. Le Chapter 6. Chapter 6 verse 31. Uyalazi le verse. Abotsotsi balisebenzisa kakhulu leli mabayotshontsha. Bathi iBhayibheli lithi as long as ungatholakali ungatshontsha. Uke wezwa basho kanjalo. Chapter 6 verse 31. Uma efunyanwa Asiqale ku uverse 31 31. Asiqale ku 30. Abamdeleli yini oyisela ukuthi uyeba ukuba azisuthise lapho elambile na? So uyeba ukuthi azisuthise makalambile. Yes. Yes. Uma efunyanwa Yeah. uyakubuyiswa kasikhombisa. Uyakubuyiswa. Anikeze yonke impahla yendlu yakhe. Yeah. Ngiqhubeke. Hayi, iyazwakala. Okay, maka iBhayibheli lithi no makatholakele Yeah. kumele abhadale 7 times Seven times. lento ayithethe. Amen. Somebody say in the name of Jesus. In the name of Jesus. Somebody say in the name of asimeni ngenyawo bazala sengicedile. Amen. Hallelujah. Amen. Somebody say in the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, hallelujah. I prophesy. I prophesy. I stand. I stand in the courtroom of heaven. In the courtroom of heaven. Ngiletha ama enemies wami. Ngiletha ama enemies wami. Ngiyawasapina. Ngiyawasapina. Wonke umuntu. Wonke umthakathi. Yonke devil worship. Elilwa nempilo yami. Abathakathi in my family. Abathakathi estradini sami. Abathakathi ebandleni la ngikhonza khona. Abathakathi la ngisebenza khona. Abaye bathatha igama lami balibukisa kuma courtrooms wama convents baqalekisa impilo yami ngegama lika Jesu. Ngiyabakhomanda, ngiyabasapina manje, mabavele, mabavele, mabavele phambi koJehova, mabavele phambi koJehova. Thatha le case uyimukise bazalwane. Begin to pray now. Begin to